Into zomhlaba simnandi. Hayi phela ngikhuluma ngento engiyaziyo. Ngeke umnandi ukuya tshwaleni. Umnandi uthi mawuloku uya tshwaleni. Uloku uziphathela umuntu wakho eceleni. Manibuya lokhu nithihisela nobabili. Nibheke indlela. Leba zona izinto esiyithole emhlabeni. Zinokusilahlekisa. Kepha ngeke sihambe amanga ukuthi zona zimnandi. Bese zenza ukuthi sikhohlwe ukuthi sime kuphi. Kepha ngathi uNkulunkulu mayangikhumbula. Ngisho nabadala babangikhumbula. Ngabheka iy'ntanga zami. Ngabona ezinye zithi abanye baya ngale baya ngale abanye baya wena abanye baya ngale abanye baya ngale abanye baya wena. Mina ngibabheke njalo. Ngiyabona ukuthi baphambana ngamakhanda. Baloku bayawela. Mina ngase ngiyamtshela lo ngimkhonzayo. Ngathi ndimile ndimile. Ndimile apha eJordani. Ndimile, ndimile apha eJordani. Bengimkhumbuza ukuthi abanye bayawela. Abanye bayangale. Kepha mina ngizohlala ngimile. Hayi ngoba ngimuhle. Yilokuthi ngiyakhumbula la ngibuya khona. Yilokuthi ngiyazi la ngiya khona. Bese endleleni mangiloku ngihamba. Ngidibana ney'hula. Ngilokhu ngiyawa ngiyavuka. Kepha ngithi ndincede. Umfuli Jordani abanye bayawela. Ngithi akangincede ngoba le ndlela ngikwazi ukuyihamba ngedwa. Bese mangithi ngiyabheka lokhu ngihamba ngibona ukungola. Ngisho endleleni eyihamba kayo. Bese ngiyakhumbula ukuthi ungubani, ukuthi ngokhethiweyo. Bese ngiyakhumbula umusa enganikwa wona. Hayi ngoba ngilungile, kepha umusa. Bese mangibheka eceleni kwami. Hayi mama ngihambeni. Kanti la phezulu uthi ungahambi. Uthi kimi uyangikhumbuza ukuthi wena sewuyahamba, wena sewuyayishada. Kanti mina ngithe wanyathela, mina ngithe unyathele lamadimoni ukuze uzokhona ukubona phambili. Bese mase ngibhekene nobunzima, bese sengiyakhumbula, bese sengikhumbuza yena ukuthi yena wafela izono zami. Bese ngiyamtshela ngithi Jesu unashwelaka. Yena. Mangabe ubhema insango shona kuyo unjalo. Amen baba. Mangabe uyifebe shona kuyo unjalo. Amen baba. Yena uzabona ukuthi ukukhanika kanjani. Amen. Lo muntu ubheka kusenhlizweni. Amen. Musukuzenza ngathi uwele. Amen. Musukuzenza ngathi uwolo. Amen. Ngikhumbula ngey'nsuku zami. Mangiqala ukubona lesiphiwo. Lesi esingaphakathi kwami. Ngihlala ngimtshela. Ngithi ubaba ufuna somthuma. Ayibo! Thuma mina. Hey madoda kubi. Nani kuphi mangimtshela ukuthi athume mina? Asingabangisani. Omunye nomunye akahambe ngendlela yakhe. Ngoba ngalesikhathi engangimcela ngaso, azange ngimkhethele ukuthi angithume kuphi. Ngathi kuye, kula magumbi amane. Kulezi zizwe zonke. Kulezi zizwe zonke. Bese wena uyafika uyakwata. Wena usakwata ngihambe izizwe ezimbili. Usasalelwe ila maguma amane. Usasalelwe ile zizwe zonke. Wena usakwatele lezi ezimbili. Hayibo, umuntu ukhulula inhliziyo. Akekho umuntu onganawo umona. Nami nginawo ngithanda ukuhlulwa vele. Kepha thatha lo mona ubeke kahle. Ungavumi ukuthi umona ube ngaphezu kwakho. Ngoba ngiyakuvuma omunye umuntu aphumelele. Uzobona ngathi yonke into yakho. Bese mina ngiyakhumbula izinto bazenzeka. Bese ngiyabona ukuthi uJesu lo unobubele ngala. Jesu lo unobubele Jesu lo unobubele unobubele Jesu lo unobubele Jesu lo unobubele Jesu lo unobubele Lo muntu unobubele ngami. Ngoba yena owadala izulu nomhlaba.